Sebenzayo angixwayise ninethuba lokuthi nikwazi ukwenza i-future yeni be-bright. Ungacabangi ukuthi khona into ozoyenza ngemali yempesheni. Imali yempesheni ayikho. Imali yempesheni once wakha indlu isiphelile. Once wathenga imoto ayisekho imali yempesheni. So fanele niqaphele njengoba nisebenza yenza sure ukuthi wakha indlu. Yenza sure ukuthi uyabhatanisa uhlanganisa ukuthi ube nemoto uthenge installment ibe paid out. Yenza sure ukuthi ima-investment akho awu-invest kakhulu kubangani. Ngoba ey'ntweni ezingeke zikwazi ukuyikhomba kusasa ukuthi nansi. Invest entweni ozoyikhomba kusasa. Investa kwi-relationship ene-potential i-relationship ongeke ozoyikhomba kusasa. Investa ey'ntweni ozoyithi hhayi emabhodleleni kakhulu, investele ey'dakamizweni, into ongeke uyikhombe kusasa. Investa entweni ozokwazi ukusho ukuthi ngangisebenza nansi, because imali yempesheni akusiyona imali yokuthi ungaqala phansi wakhe indlu. Into obukufuze ubukade uyenza usebenza. Akusiyo imali ongathi wena uyaqala usuthenga imoto. Baningi abantu asebenza ama-mistake abanjalo ngoba leya mali iyakhohlisana ayikho. Mangase uthenga imoto wakhe indlu, uzokhipha wakhe i-big house ezokuthatha cishe ihafu imali yakho. Uthenga imoto ithatha ikota yemali yakho. After that usale ungenalutho. At least into ongayenza ukwenza umqasho, wenze isitodlwana ukuze uma sikuhlula leso sitolo ukwazi ukuthi usirentise. Ngoba siningi izinto ey'gameko esezenzakalile zabantu abadala abenza amaphutha anjalo kumanje bayahlupheka. Umuntu wakhona akasenalutho, wathatha itekisi waqala ibhizinisi kabusha, engazi lutho i-industry yamatekisi, engazi lutho ngebhizinisi. Kade eyazi end of the month. Kunzima ukusurvive kade wanze end of the month for 20 years waze lento kuthiwe nje wena i-payday. Bese ucabanga ukuthi khona into ongayenza eyibhizinisi ungalijwayele and usumdala. Most of the time asisho ukuthi ungalenzi kodwa ngiyaxwayisa ukuthi most of the time abantu abenze njalo kumanje bayakhala, abanye baphupha bathenga oganaganda ethi umuntu uyahamba uyolima. Kutholakala ukuthi ukulima kufuna isipiliyoni lesi akanganaso. Uzothatha itekisi, uthenga itekisi, ufike uyinike umuntu ongakwazi ukudrive ayiginqe. Uyinike umfana oyisigebengu adle imali yakho, ife itekisi kufanele uyikhokhe wena kade isebenza itekisi uyabhadala, ubhadalela itekisi kodwa iyasebenza. Akurobhe umfana aze athenge itekisi ngayo. Akusiyo leyo nto into eyizenzakalayo. Kunezinye izinto abantu abayithengile manje ayihleli emakhaya ayifile bebezama ukutry the business. Asizameni njengamanje ngoba nethuba nisebenza. Yekani uku-invest ebumnandini. Investani khona ebumnandini kodwa ayibe ncane imali izinto eni-invest ebumnandini. Ungathathi wonke umholo wakho u-invest ebumnandini. Kwenze nje lokho phela ngoba umzimba nawo phela uyafuna ukujabula, uyathanda abangani, uyathanda impilo, uyathanda ukudla inyama. Kodwa kufuneka wazi ukuthi incane imali oyisakhona. Kumanje make the plan ukuthi ngizoyakha kanjani indlu ekhaya. Engeke ngikwazi ukuthi ngithi mase sengithatha imali yami empesheni kuthola ukuthi anginayo indlu fanele ngakhe indlu. Ngizoyithenga kanjani imoto ibe lokhu ngiyikhokhela kancane kancane ukuze ngithi mangithatha impesheni ngibe nginayo imoto. Ngoba ukuqala phansi uthenge lezi zinto baningi abantu abalahlekelwe ngokuthenga lezo zinto ngokwakha izindlu because kuyabiza ukwakha and i-income ingekho and awugcini ngokwakha kuphela. Awugcini futhi ngokuthenga imoto kuphela. And njengoba usubuyile ekhaya ziningi izinto ey'khona ey'dinga wena akade ungekho ungakwazi ukuzenza esezikudinga ngempela-ke manje. And imali mayingekho i-income ayikho leyo mali. Isho kuthiwa ngabe uthola u-10 million, isho kuthiwa u-20 million. Ivele nje ibhubhudleke iphele leyo nto ngoba iy'nkinga ayipheli. So start from now, plan for the future njengoba usebenza.